Udumo uNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sihlanganise kulezi insuku ezintathu kusukela namhlanje. Ngithobeke kakhulu ukunibona nikhona abefundisi bangabantu ababhizi kakhulu. Kodwa-ke ithuba esilitholayo ukuba size ebukhoneni bukaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nokuthi unigcinile endleleni yonke kuze kube la. Angithobeke ngibingelele obaba befundisi bonke abakhona ngokwey'khundla zabo, omama befundisi ngey'khundla zabo, bese-ke nabanye abakhona uma bekhona basijoyinile ngoba inkonzo ivuleleke ukuthi noma ubani oma phambi kwabantu kwangathi ngingafika naye asondele. So ngiyaqonda ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona-ke abengibona abefundisi phakathi kwethu, kodwa uma nje phambi kwabantu nokuthi-ke njengoba ngithi abefundisi ngokwey'khundla zabo, sibala yonke i-fivefold, sibala ababhishobhu, abashibhishobhu, sibala amadikoni, lonke uhlobo uNkulunkulu asinikeze lona emabandleni esiqhamuka kuwona ukuba simkhonze uNkulunkulu kube yinkonzo ngibingelela wonke umuntu okhona. Siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngiyanamukela-ke ngenza izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Njengithi ngicela umama anamukele wanqaba ukuthi ufuna ngibe enkonzweni yokunamukela-ke. Sikholelwa ukuthi khona abasazofika kusasa. I-program sikhiphe-ke kusukela ngoMgqibelo ngoba kuyenzeka abanye bayikhohlwe ezindlini. Okwamanje mina ngine-program mhlawumbe no-MC kuphela, kodwa ama-programs akhona ready asizowathola kusasa ngokudinga inkosi. Ngiyanamukela-ke nonke. Ngapha ngasekuqaleni mhlawumbe senibonile kunezilu zangasese zabesilisa, umunyuka kancane unyangweni olandelayo ezabesifazane, bese ngemuva la mawuqhamuka ngapha umnyango oqhamukayo izindlu zabesifazane zinanamashawa. Ngapha uma uphume ngalo mnyango ngale izindlu zangasese zabesilisa. So-ke mawuqonda la phakathi kwelezi zindlu khona amashawa omama, bese ngapha amanye amashawa abo ababesilisa mancane kakhulu la ngoba iplani ayikho ukuthi balale la. Bangaba khona abambalwa akhona ababonayo la amashawa angaphezamitha u-10 kuphela. Amanye akhona ithawu-52 subtracted 10 42. Ngicabanga ukuthi amashawa esinawo la. Ngakho-ke mangibheka abantu abala endlini, ishaweni ngageza abantu ababili bese kuphelile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi lokho kusemqoka mhlawumbe ukumukela abantu. Ake ngigijimele kancane le program. Ucingo-ke liyasikhumbuza sonke sivale indima bazalwane. Asivaleni indima ukuvale nje. Ungalifaki naku-silent, ufake ku-aeroplane mode. Ngoba mhlawumbe sasi-address indawo yocingo. Usesisizile lokho seliringile olwandle.
lento engifuna ukuyisho isayipheka ngoba kufuneka ivuthwe. Manje ukuthi igijima kakhulu ingqondo, kuyenzeka uNkulunkulu simeme abefundisi ngenxa yokuthi ibandla-ke lasentabeni lifundisekile lokhu esengizokusho, ibe namahlobo ngalo mfundisi omenyiwe usephuma waphendula ucingo. Siyasifundisane-ke kanjena ukuthi uma ukhala ucingo uliphendula uphuma utshela uNkulunkulu ukuthi ake ume kancane ngisho ukhuluma nongcono kunawe. Ayiqiniso lelo, singaphika nje ibele nale. Ngeke ukuthi ngaphandle makuwukuthi asiqondi ukuthi umuntu mayemela akumile yena kuNkulunkulu. Kodwa masikuqonda lokho, khala ucingo bese uyaphuma kusho ukuthi uNkulunkulu ume kancane nokhuluma nongcono kunawe. Ingakho ngithi asilivale thaqa ucingo. You can imagine wonke umntwana wefundisi umenyiwe ebandleni elifana naleli, seliyakhala ucingo lokho uyaphuma usazoshumayela. Bathini abafundisi abazalwane balelo bandla ngabo? Yabona usuzira wabafundisa ukuthi uma uphuma uthi uNkulunkulu akami usuzobamela. Ayike bengidlule kungona ngiqale ngihleka ukuthi ngisayipheka lento kuzeyisho ngiyayizwa ukuthi iyasina, kodwa-ke injalo nje. Bengithi-ke ake si-go through i-program yazithanda iy'phethe, kodwa-ke silale sazi ukuthi kwenzakalani. Ngokwe-program-ke kufanele siqale ngo-4, siqale ngo-4, ngiyaxolisa kancane sibe late, mhlawumbe siqale ngo-5:05. Bese kuthi-ke ngo-4:30 engikholwa ukuthi angiboni laphaya ziyangiqopha izinto ey'phambi kwami. Ngikholwa ukuthi ngime ngayo impela 4:30 kufanele kube ngima ngayo, inkonzo kufuneka iphele ngo-6. I-theme yalezi nkonzo ithi kwabecebo kuyasebenzelana, kwabecebo kuyasebenzelana. Theme yazo zonke iy'nkonzo sizofunda ivesi elilodwa nje eliyisisekelo salezi nkonzo, kwabecebo kuyasebenzelana. Kusasa-ke ekuseni ukugcinwa inkosi ngiyacela siqale ngo-9. Siqale ngo-9 ekuseni kuya ku-9:15 i-praise and worship nomkhuleko konke kuphelela khona lapho. Ngiyafisa ukuthi isikhathi sidinwe, bayazazi abo-MC sebeceliwe bakhona la phakathi kwethu. Ngithemba ukuthi nonke o-MC kakhulu bazoba ne-program nanti iwashi laphaya kusigcina isikhathi 15 minutes kuphela wendumiso nomkhuleko, bese kuba isession yokuqala iqala ngo-9:15. Ngo-9:15 unobaba ngizomchaza kahle kusasa, hhayi manje. Unceke kaNkulunkulu ubaba umbhishobhi R.V. Khuzwayo uyena ozosinikeza isession yokuqala neyesibili kusasa ekuseni. Une-college, urector we-college eli-mobile. So kunezinto esithe masixoxa yathinteka inhliziyo yami ukuthi mhlawumbe kufanele sizixoxe njengabefundisi. Kusho ukuthi kuzobe kusafunda like more than ukuthi kube inkonzo. Sizofunda lokho uNkulunkulu amnikeze khona ukuthi asifundise. Session yokuqala i-hour no-half. Kulapho uma kunabanembuzo mayiseqedile uzoveza lelo thuba. Kusho ukuthi siqala ngo-9:15, i-hour liphela ngo-10:15. Ile mbuzo ngo-10:15 to 11:15. Ingakho kufanele sisigcine isikhathi. Sifunde ekuseni-ke ngoba ingqondo ibambe ekuseni kakhulu-ke nakho futhi sesikhulile. Sibe ne-break ka-15 minutes kuphela bese siyabuya sibancane-ka sizoyiphuwisha la ma-toilets bangaphazama ama-toilet awu-26 bese kuthi amashawa awu-50 51 angisangithe 50 kodwa la ngaphezu kwa-50 kancane. So-ke ngawo amagama 15 minutes break, i-break enkulu kabi leyo. Bese siyabuya ngo-11 o'clock kuya ku-11:10
u-MC uno-10 minutes. Bese kuthi from 11:10 to 12:10 i-hour, bese kuthi 12:40 1 hour 30 minutes. Uyabuya ubaba umbhishobhu u-R.V. Khuzwayo nesession yesibili ezoba no-30 minutes wemibuzo uma ikhona. Bese ngo-12:40 siya elantshini ezoba 45 minutes kancane ikhona ukuthi sizophakama singasidli. Bese kuthi-ke ngo-13:25 kuya ku-13:35 mangibheka lokhu kuyini 25, 35, yeah, 10 minutes. 10 minutes impela singase ngididwa yini. Bese-ke ngo-25 to 2, 13:35 kungena-ke i-theme kwabetheko kuyasebenzelana. Bese kuba noma igama kuloku inkonzo yesibili ngokuyoqala ile namhlanje. Sizobiza ney'nkonzo lezi la sizokubiza ngokufunda sibiza ngama-sessions. Bese kuthi-ke sibuyela njalo siqede ngo-5 to 3 sibe no-15 minutes break ngoba kukhona lento ukuthi mhlawumbe sisabuye ekudleni. 15:10 kuya ku-15:20 10 minutes u-MC. Bese kuthi 15:20 to 16:35 kwabetheko kuyasebenzelana inkonzo yesithathu engeyesibili yosuku. Ngo-16:35 kuya ku-16:05 u-30 minutes break nama-refreshments. Bese kuthi-ke ngo-16:05 kuya ku-16:20 u-15 minutes praise and worship. Bese kuthi ngo-16:20 4 kuya ku-6 inkonzo yokugcina kwabetheko kuyasebenzelana. Sihambe-ke sophumula funeka ngo-6 qede sidle idina njengoba namhlanje masiqeda sothola ukuya ngasesithunjini bese siyakhululeka. Ngiyacela-ke ukuthi ngosuku lokugcina noma lesithathu siqale ngo-8 ngoba angiqale ngiphindele i-program 8 kuya ku-9, 15 minutes abadonisayo sesibasushe kakhulu sibanikeze u-15 minutes-ke. Bese kuthi ngo-9 kuya ku-10 i-hour isihloko sakhona sithi ubuhlathi bomfundisi. Siyafisa ukuthi abefundisi bangabi yihlathi. Ngiyaxolisa ukubeka kuzwakala kabi kodwa uzokuzwa ngaleso sikhathi. I-hour nelilodwa sikhuluma ngobuhlathi bomfundisi. Ngisazochaza ukuthi yini ubuhlathi bomfundisi. Umfundisi kanti usehlathini. Bese kuthi-ke ngo-10 kuya ku-11 inkonzo yokugcina kwabetheko kuyasebenzelana. Ngoba lokho sibe ne-lunch bese-ke kuba siyahlukana. Sizoyithola-ke kodwa i-program bengizama nje ukuthi sibuke ukuthi kwenzakalani. So usuku lakusasa luney'nkonzo mangingabiza ney'nkonzo eziwu-4. Hayibo 1, 2, 3, 4, 5 eziwu-5 ziwu-2 ekuseni bese ziba u-3 ntambama. So siyadinga ukugcina isikhathi. Siyafisa ukuthi sisheshe siqede niphumule. Yikho nje kufanele emahambe kahle siqede ngo-6 namhlanje nakusasa ngo-6 shaye u-7 7 sesiy'sendaweni zokulala. Ngingumfundisi ongakuthandi ukwenza ebusuku. Mhlawumbe ngasuke ngakwenza ebusuku kakhulu kusaqala. Ngizisise kwenye indoda engangizisise kuyo yayingasukumi epulpiti engakashayi 10. Kodwa inkonzo ingene ngo-6:06. Ngiyaculwa kuyafakaza okwenzeka yonke into. Umfundisi ekulethi nje manje akakashayi 10 angiphambili engakashayi 10. So-ke ngayibuka lento ukuthi ishayaphi kakhulu njengamadoda. Indoda engakholwa umkaya akekho ekhaya uzobuya after 12. Yabo ngavele ngadevelopha-ke i-attitude ongakuthandi ukwenza ebusuku. So-ke angazi-ke noma ngirong kodwa-ke ngifisa ngo-6 siqedile ukukhonza. Masiyilate-ke sengayeka ko-half-past kodwa kudliwe kuhanjwe kuyo endaweni zokulala. Ashaye u-8
mhlawumbe usuyageza noma ungena embhedeni ubusuku lonke kusuke lilandele. Ngaba ne-attitude engekho impela lapho, kodwa-ke uhamba ufunda. Ngangizisisile ngoba uNkulunkulu wafike wangikhipha wathi angishongo ukuthi ngena la ungene khona. Ngasidluleka ngikho lapho. Ngicabanga sengidiscussile-ke iprogram angichaza ubuhlathi bomfundisi. Ubuhlathi bomfundisi. Umfundisi kufike kuthiwe siyacela ubaba uNsibanda ngisebenzise endlini noma ukuze sisibonga bese uqoqa imishwayo azosibingelela. Into ejwayelekile kuyafika ubaba uNsibandela sekufanele ngiqale ngilungise elinye iphutha. Uma u-MC ubiza umuntu njengomfundisi awumtholeli. Abefundisi baphambi kwamaculo uma besokhuluma. So umu-MC eqala iculo welula uhlelo uma ifela umfundisi ofika imele alivume aqede abese eqalela ukuthi uzowenzani uzobingelela. Aqede ukuqalela akavula iBhayibheli ngoba umfundisi angazi ubani wathi ubingelela ngeso. Awuthathe nje 10 to 15 minutes bekuthiweni akazobingelela. Uyezwa uzoshumayela. Ubuhlathi-ke lobo bazalwane ukuthi ubizele ukuzokwenzini ufike wenzeke. Lokho esizokhuluma ngakho. Kuthiwe sicela ubaba uNsibanda azothandaza asibongele inkonzo. Fika ubaba uNsibande acule. Aqede ukucula akhomenta incoma inkonzo bese ethi asithandaze. Ubuhlathi lokho. Asifunde ukuzokwenza into okuthiwe siyenze bese sihlala phansi. Senangizwa ngithi manje ubuhlathi bomfundisi. So ngicela-ke sibe nalelo hour sibuke izinto ezingamahlathi siphume la singewona amahlathi. Ngingasho ukuthi sifike singamahlathi. Kodwa khona mhlawumbe ozokuthola bese uyabona ngibambekile la. Hayi la ngoba phela kuye ukuthi sikhuliswe ngobani emabandeni sesikhuliswa amakhehla. Amakhehla ayizenzela nje nawo ngokwawo ayikho inkinga nawo wabona ngathi kulungile. Angikwazi ukungabingeleli ngeso. Usezothini uzoshumayela. Phela usoshumayelile wena. Angithemba siyayibona le. Mhlawumbe uyixoxa enye indaba encane ngoba ufuna singene kahle. Ngisanda ukuqala uba umfundisi. Ngingakhulanga-ke ebandleni ngangiziphilela nje. Ngimise itende-ke ibandla siliqale ngo-2011. Ngimise itende ngo-2012. Ngimfundisi ndohlaza 12. Kodwa uNkulunkulu ayingisizayo. Mangimise itende kwaxoxa kakhulu nala. Ufika umfundisi wendawo engimhloniphayo engethi umusho. Mayifika umfundisi bese ngibona ufika umfundisi ubani etendeni la. Nangimnika ithuba bingelela. Hayi-ke bese-ke emva kwalokho uma sengisukuma sefike ngishumayele bese nginika yena ithuba asukumeke. Ngicela ukusebenzisa la magama wamahle kodwa ngiwasebenzisa afike azinwele phambi kwabantu. Hayi mina uNkulunkulu uyangisebenzisa ngikhulekela abantu abanenzulazi basile. Ngikhulekela abantu abane-TB bayibala nje izifo zaninganyana. Ngihlezi lapha phansi kwase kuthi kimi abazalwane bazothi uNsibanda unomoya. Sekufika ongaphezu kwakhe akamnika ithuba lokuthi asikhulekele. Ngithatha isinqumo ukuthi ayisho emva kwenkonzo angizobakhulekela abantu namhlanje. Ngizonika lo mfundisi. Hayi kufike lapho ngimbize-ke ezokhulekela. Mayifika-ke asukume nonkosikazi wakhe. Ilolu uhlobo olunjani oluwisanayo. Kanti uJesu aze awisemuva. Unkosikazi uhamba ngemuva, umfundisi uhamba ngaphambili. Ngavele ngathandaza ngihlezi phansi. Ngathi ngiyacela Nkosi ingawe noyedwa. Wangisiza uNkulunkulu akuwanga muntu. Ujesu aze awisemuva bafowethu. So-ke sesiyazi-ke asizeli uzofunda ukuthi abantu abawisa abantu amandla bawathatha apho ukuwisa abantu. Ngeke uphephethe umuntu abesewa. Hawu. Asidlulela ngikho lapho. Ngakusasa itende liyaqhubeka asekho umfundisi. Bonke baba u-5 ngenhlanhla ngabafundi. Bonke abakhulekelwa babuyanga. Hayi. Ingihluphe lento emva kwenkonzo ngibiza abanye abazalwane bendawo. Baphala abazalwane abakhulekelwa izona. Athi omunye umzalwane ungayithindi lo ndawo umfundisi.
Yamkhumbula ubephethe unyama, yamkhumbula wazohlala sesihlalweni walibamba unyama, ethi yanyamkhumbula. Bathi luvuvukele lungaka akwazi ukuhamba. Yamkhumbula ubekuthi egqoka nje, bonke baney'nkinga bezile la ngoba kuwesi. Asengithi ngiyacela ningitshelele bona babuye kusasa. Ngiyamthemba uJesu engimthandazayo bazosinda, babuyayo bakhuleke. Mangifika-ke ekhaya, ngathi sathi sengifika nje seyiphelile imvuselelo, bangiyeka nje uNkulunkulu sasilala ekhaya kude kakhulu. Seyiphelile imvuselelo, ngathi ngiyangena ilanga ekamelweni. Ngathi mangihlala nje wakhuluma izwi elikhulu phezu kwami, ngathi ungaphindi. Sengiyalazi-ke vele lijwayele ungaphindi, ngabe ngathi fofo bani embhedeni. Ngathi yebo Nkosi, bathi ungaphindi udedele umfundisi ame uma kungekho oshumayelayo. Ngikwenze ngamabomu lokhu bengikufundisa. Ziningi izinto angifundise zona abazalwane, bathi bengikufundisa. Njengoba ezinwebile wenze nje, ephakamisa igama lakhe ethi yena ukhulekela umuntu wenze ukuthi. Kufanele athi ngikhulekela umuntu uJesu amphilise. Ungathi ngikhulekela umuntu asinde engathi usindiswa uwena. Sengiyafundiswa kanjani ngithi? Okwesibili ungamdedeli eze phambili ngokuzowenza njengoba enzile lona. Umfundisi bomrecognize ehlezi phansi. Uthi ngiyamrecognize siyabonga sinosibani bani wathi ungamniki ithuba lokuza la phambili. Bengifuna ukukufundisa ukuthi ukwazi. Bangifundisa-ke nokunye-ke ngeke ngiqede kuningi wathi uma ngabe kuthiwa ukhulekelwa abantu lento eniyenza emhlabeni thokozani nceba uNkulunkulu sikhulekela abantu. Bathi ungayi lapho-ke ngoba ningikhonzi nonke ngokufana. Omunye alikhipha idimoni, omunye alifaka, omunye alikhipha, omunye alifaka. Uzofika ulandele obelifaka liphume ngawo. Uhambe la usuwest kunelikuyo, ungathandazeli umuntu nabantu. Base ngikuthi bangako Jesu ngathi wedwa Nkosi. Bathi ngisho nabo 100 mangafuni umuntu asinde ngeke asinde. So ukukhuleka umuntu oyedwa. Wayesethi angithi niyakwazi ukungena emotweni niwu4 ningo-driver noma ngathi yebo Nkosi kunjalo. Wathi ningena emotweni ningo-driver noma kodwa udriver uba yedwa. Bonke laba bawu3 bathobelela udriver. Wathi-ke uma umeme umuntu eshumayela ebandleni ngisuke ngigcobe yena ayiwena. So naye kufanele angathi uma seqedile sesicela ukuba abize uThaphola ishiye phakathi sesicela ukuba uNtsibane. Angimgcobanga lo Ntsibane ngigcobelo. Akawuqala umsebenzi azawuqede. Akasumema abantu bezobeka abantu izandla kanye naye. Angishiyeke bafundisi sesicela ukufunda. Kodwa-ke bengaqondile. Bengichaza izinto ezinjani ezinokuhlanga. Hayi-ke seni-understand ukuthi sikhuluma ngani ngesonto uNkulunkulu mesidinile. Angidluleke lapho sithule bese siya ezwini lenkosi. Le nto sengiyikhulumile sithatha 22 minutes. Ngalo lona lolu suku wevukile abenkosi lekhonjiswe ubukhosi bayo sebebuthwa sovula amabhayibheli ethu ngoba seRoma chapter 8 ngoba seRoma chapter 8
ngicela ke ubaba uSibiya phakamisa isandla akhulekele izwi ngenzela ukuthi bakubone abaphethe ama-mic baba uSibiya. Phakamisa isandla bese ke bayakulethela i-mic. Cela sikhulekele izwi. Jesu Kristu uyinkosi. Wena ungongcwele kaIsrayeli, ungongcwele wabantwana bakho. Sibheke ezwini lakho, sibheke ekukhulumeni kwakho manje, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siphe inhliziyo, siphe nendlebe yokuzwisisa ukukhuluma kwakho. Khuluma phakathi kwethu, khuluma nathi uNkulunkulu wethu omhle. Inhliziyo yethu ithobile ntambama ukuba izwe ukukhuluma kwakho phakathi kwethu. Yipha uNkulunkulu wethu omhle inhliziyo yethu isineke sokuzwa ukukhuluma kwakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu Baba uJM Sibiya uye azibizeke ngeGataramba laKwaZulu Natal. Siyadlula-ke la ngicela-ke sivule izwi lenkosi. Itheme yethu yenkonzo zonke nezwi sizolufunda zonke inkonzo baseRoma 8 verse 28. Itheme ithi kwabecebo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kwabecebo. Sifunda ku verse 28. Fundeka-ke kanje. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ake ngiphinde. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Siyabonga uNkulunkulu izwi leli. Ngiyakholwa ukuthi sohamba la ngolesithathu selihlezi engqondweni zomuntu eselithuke ngoba liyisekelo izwi lemali isekelo usuke yonke intshumayelo i-based kulona. Ngike ngathi ke uNkulunkulu manginika leli thuba laleli izwi engivulela lona ngikuthandeke sengike ngakhuluma kaningi ebandleni ukuthi ngibuka amahumusho amanye esiNgisi ngoba iqiniso limile lithi sahunyushelwa. Umuntu mayehumusha akahumusha into eqondile. So ke kufanele sibuke kwezinye indawo. Bese ngisho ngithi iNew King James Version abafundileke bathi iBhayibheli elihumushe ngqo kwisiGreki. IsiGreki sasithatha kwisiHebheru esasikhulunywa kwaIsrayeli. So mawufuna into eqondile ethe ngqo ngoba sisazi isiGreki thatha iBhayibheli esiNgisi iNew King James Version uyothola umqo okwakhulunywa. Kodwa-ke ngithatha ama-versions ambalwa khona nizobona ukuthi ahlukana kangakanani. Bese ngi-encourage asifani sonke ngiyazi labo uNkulunkulu ababusisile ngokuthi bayesikoleni bayakwazi ukufunda ezinye izilimi lisebenzise lelo thuba ngoba uyothola ukuthi kunentshumayelo oyeqayo uma ushumayela ngokungazi ngoba sifunda isiZulu esilimited. Ithi iNew King James Version, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Umulalelisisa lifananise nesiZulu aliphumile. Bese i-NIV, the New International Version, ithi, and we know that in all things God works for good of those who love him, who have been called according to his purpose. Umulalela leli selishenile. Lithi uNkulunkulu uyena owenzela laba abathandayo nakababizile ngokwentando yakhe.
uNkulunkulu wenzela, kanti nesiZulu akushiwo ukuthi ubani, kuthiwa kwabamthandayo uNkulunkulu kuyasebenzelana, kusho ukuthi emfihlakalweni kuyazenzekela kusebenzelane kube ngokwentando kaNkulunkulu. Kodwa leli selithi uNkulunkulu okwenzayo. Lungile, angisho ukuthi balongo right, because siyayazi iKing James ithi i-NLV New Living Translation ithi, and we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. Leli cishe lifanele siwakulu ukuthi uNkulunkulu owenza zonke izinto zisebenzelane kulabo abamthandayo nababizwe ngokwecebo lakhe. Lezi zinto azifani. Uma ngingakunikeza ubufakazi bami, ungabona ukuthi amahumusha u2 akho. Ukuthi uNkulunkulu wenzela laba abamthandayo kuphela. uNkulunkulu wenzela laba abizwe ngecebo lakhe. Akusilona iqiniso lelo. Kodwa uma abantu bemthanda uNkulunkulu, whether uyakholwa noma ukholwa, uma umthanda uNkulunkulu izinto ziyazenzekela zisebenzelane kube ngokuhle. Mhlawumbe ukuze sikuzwe futhi ake ngidlule kancane ebufakazini bami. Ngikhule ngizalwa ubaba nomama bengabefundisi. Ngithe mangikhula-ke mina ngilabo 18-19 ngaphuma endleleni ngahamba oyisebenzela kude le eGoli ngaphuma ekholweni. Ngo-2020 ngisase-COVID, uNkulunkulu ungibize ngo-2010 ngaqala umsebenzi ngo-2011. Ngo-2020 ngibanjwe i-COVID. Ziningi izinto ezikhuluma uNkulunkulu nami. Okunye kwakho ilokhu okudala leli vesi lawa ngithi amahumusha alandelayo wrong. uNkulunkulu ungivezela amabandla awu2 engingeziwasho. Akhona namhlanje. Athi mayiveza leli aveza ibhilidi laseMelika lase-White House kahlala khona uhulumeni, libone limhlophe linendongo ezimhlophe nensika ezinde. Kodwa angingalikhohlwa iMelika bese beqhamuka umbuzo embonweni. Uyayazi le ndlu? Futhi angazi vele kuzenzekele ngithi inkosi angiyazi. Athi ibandla elithize leli. Athi mayiqeda ukusho njalo bese kuba nomuntu okhona phezu kwalo oliphethe njengamanje. Abese ezovezela ibhilidi elincane kunaleli, leli uyalazi ngithi angilazi Nkosi. Athi leli bandla awabese ethi ibandla leli alisho futhi igama labo. Abese veza umsungulwalo naye emile lapha. Bayadelelana, umuntu phezulu webhilidi elikhulu omunye kuleli elincane. Bayadelelana. Angifuni ukusho ukubadelelana bathini, ngoba khona bazosheshe bafunde ukuthi imaphi lamabandla. So angifuni ukuya lapho ngoba ngeke egxekeke. Emva kwalokho kunendoda insizwa ehlekayo phezulu, ihleka laba bexabana. Baholi bamabandla njalo. Akekho kohumusha-ke ngavele ngazi ukuthi uSathane. Uyahleka uyajabula. Bese libuya lelizwi lithi uyafuna ukubona ifoundation yaleli bandla khonje leli likhulu kuqala. Ngithi yebo Nkosi, kwaqhamuka inkemba ngiyazi yaqhamuka ishaya ifoundation kwavuka ilanga belikhulu lomlilo yacwila esihogweni isihogo. Bathi afuna ukubona ifoundation yaleli ngathi yebo Nkosi, kuqhamuka inkemba yafika lishaya nalo kwavuka umlilo lashona phansi esihogweni. Kwase kuqhamuka imbokodo encane emnyama. Bathi uyayazi le mbokodo? Ngathi angiyazi Nkosi. Bathi wena ngesikhathi ukuleli abandla ngabona ukuthi namhlanje ngabe sebekubulela usekho, ngakuthatha ngakufihla ezonweni, wacabanga ukuthi uyawa, wawungawi, ngangikufihla. Wayesethuka ipholisha le mbokodo, ipholisha yayinhle, yayisikhulu. Yakhula labuya lelizwi. Yathi njengamanje isikhathi sakho. Kunabantu bami kuleli abandla A abazophuma ngifuna bezela. Nabantu bami ebandleni B bazophuma bezela. Nakwamanye amabandla. Njengamanje ngiyasebenza ngawe. Yakhula lelitshe wasiyaphela umbono.
Uma ngithe inhloso yami abengakhona lento, ngichaza lamavesi. Lithi leli vesi amahumusha amabili esilungu okugcina. uNkulunkulu owenza izinto zisebenzelane kulabo abamthandayo nalabo ababizile. uNkulunkulu wenza izinto zabo zisebenzelane. But mina ngase ngiwile. Mina ngazi ukuthi ngiwile ngadlizo ngazidla futhi zona athi ngaziyela. Konke knife ngazidla. Kanti yena uthi ungifihlele. Ungigadile. Kade sikhuluma nonkosikazi kulezi insuku. Ngicabanga ukuthi amahlandla awu-3 noma awu-4. Abantu abacishe bangidubula kodwa bangidubulanga. There was no reason bangidubula. Ngoba kwafanele bangidubule. Yena kusho ukuthi wayenzile noma ekhipha ingilosi yakhe wathi gada lo muntu ungamiyekisa akwenzayo kodwa mgada ngafi. So ke umuzwa la esiZulwini entestamthane New King James lithi siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke hayi ukuthi kwenziwe yena ukwaphela kudala ukuthi konke kusebenzelane kube ngokuhle. So ngikholelwa ukuthi ke leli li correct ngoba wayengekho lapho lumwayengibuka wayengangenzela izinto ezinhle ngoba mina ngazi ukuthi ngiwile kodwa yena wayenza izinto zasebenzelana. Namhlanje ukhona leli banga, namhlanje kukhona lo msebenzi omkhulu ngendlela enomsabano. Akuyona into encane abantu baka WhatsApp u10,300 more than 10,300 ngesikhathi esincane ngoba lo WhatsApp kuthiwa uqale ngo-2020. Ibandla liqale ngo-2011 but ngiqale ngo-2020 30 branches akuyona encane. Akwenziwa futhi mina kwenziwa uyena. So ngamanye amagama okwethu ukuthanda uNkulunkulu. Konke okunye kuzosebenzelana, kuzozenzekela ngoba uyena owadala izinto. Sizozwa masiqhubeka. Ngifuna ukuthi licace kahle lelizwi sihambe nalo. Usiza lana ke ukubuka amahumusha amaningi. From time to time ngixolele ngizoloku ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngisho isikhumulo isivumo. Ufuna ukuchaza ngoba sinabefundisi abangeke endabeni. Engibizile uNkulunkulu ngo-2011. Ngazithola ngithi uJesu Kristu inkosi ngingazi ukuthi ngishola. Phendula ucingo ngisho njalo. Kanti ngihambe ngithole iverse Philip chapter 2 verse 11. Hamba likhanyise. Kuthi mangikhulekela umuntu onamadimoni ngithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha idimoni alisheshe ukuphuma. Kodwa manje ngathi uJesu Kristu inkosi phezu kwalomzimba idimoni alingiphendulile yaphuma. Ukuthi uJesu Kristu inkosi kokuthathu lokunje is more powerful than anything ongahle ucabanga. Kuvusa abantu balele befile, kuvusa abantu noma kusiphi isifo sithandayo. Khulekela umuntu wethi uJesu Kristu inkosi phezu kwalomzimba vela sindu umuntu kwangathi umlilo kanti awona umlilo ila magama. So asisho ukuthi uJesu inkosi, asisho ukuthi uKristu inkosi, kusho kokuthathu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukudlula ke la ngoba ngifuna ba-understand abefundisi. Angizeli ukuzonifaka izinto zasendabeni. Kodwa sibe nenkinga kumaphasika awu-2 adlulile, hayi leli siphuma kulona le minyaka empilo edlulile. Sihlaselwa uSathane kufika i-devil worshipper, bona abazalwane sebelele. Igqoke njengathi ayifiki ihlukile kanti ya-operate. Kwangihlupha-ke ngambuza uNkulunkulu ukuthi uvumelani Nkosi kwenzakalani. Bathi ngana nisebenzise isikhali sami nganifundisa. From time to time kufanele ukuthi uJesu Kristu inkosi 3 times abazalwane basho. Liyasho idimoni i-devil worship ekhona phakathi kwenu. Izothatha impahla zayihambe noma izosindiswa iphenduke. So ipaseke siphuma kulona-ke sikusebenzisile asibanga nayo inkinga. So ke kusho ukuthi into uNkulunkulu afuna ngiyisebenzise. Siyazi ukuthi-ke asifani bafowethu sibizwe ngendlela engafani. Khona uma beshumayela bathi amen, haleluya. Ngikwazi-ke mina ukusho njalo ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa ngisho ukuthi ku-wrong lokho. Ningangizwakali.
Siyaqhubeka-ke ngizama ukuthi uma ngilokhu ngisho sikhululeke ngicela sisho kodwa uphoqiwe ukuthi usho uma ungathanda ngoba iqiniso lithi alibizeka lona igama elithi uJesu Kristu inkosi. Uma uney'nto zakho-ke zasemsamo angeke ulibize ngeke sikhohlisane. Alivumi ukuphuma into zakho ziyanqaba. Asiqhubekele leli vesi-ke likhuluma ngezinto eziwu-2 ezisemqoka engifisa sigijime nazo kule nkonzo bese siyayibhala. Lezi zinto zenza ukuthi izinto zomzalwane zisebenzelane zibe ngezinhle ngenxa lamaphuzu amabili. Uma-ke kwashoda elilodwa uzothi izinto zakho azihlangane. Uma-ke kwashoda elilodwa uzothi khona okungenzeki. So lezi zinto eziwu-2 esiyitholayo. Ngisho uDavid uqobo esengumuntu nje engeyona inkosi zatholakala lezi mpawu ezimbili kuyena. Lezi sithola kuleli vesi. Uma ufunda izenzo 13 verse 22 beshumayela abapostoli bathi esemkhiphile uSawuli wabavusela uDavid. uSawuli semkhumbule inkosi. Esemkhiphile uSawuli wabavusela uDavid abe inkosi. Afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavid kaJesayi umuntu ongowetliziyo yami oyokwenza konke ngikuthandayo. Ziwu-2 lezi mpawu. Ufumene umuntu wenhliziyo yami ozokwenza konke akuthandayo. But umbuzo uthengana uDavid wona walala nomfazi womuntu. Wangabe uNkulunkulu wayethanda lokho na? Wona uDavid. Kodwa lana before lokho uNkulunkulu wazi into umuntu azoyenza. Uthi uNkulunkulu ngimfumene umuntu wenhliziyo yami ozokwenza konke ngikuthandayo. Uma ufunda ihubo elibhalwe uDavid, Hubo 51 ebuya ukodla isono. Uthi kuvesi 17 uNkulunkulu imnikelo ongayideleli inhliziyo yaphukile nomphefumulo odabukile. Ngamanye amagama kunezinto uNkulunkulu azivumelayo zenzeke kithi ukuze sifunde ngazo singaphinde sone. Ufunde nabanye bangaphinde bona. Ukuba uDavid akazange ayenze lento bangakanani abantu angabe bayaphenduka ngokukhala nangenyembezi. Kodwa namhlanje siyazi ukuthi uma wonile ukhala ngenyembezi zakho uNkulunkulu uyahluleka ukuzibamba. Uze wabhala isizweni lakho bathi kwisambulu yelo osesule inyembezi. uNkulunkulu ayikho into ayizonda njengomuntu okhalayo ekhalela isono sakhe. Ukuba uDavid akazange one ngaba sikwazi lokho. Khona manje ngiqeda ukukhuluma indaba ebuhlungu yami engingekho proud ngayo ukuthi ngidla izono nge-fork and knife kanti uNkulunkulu ungivumela uyangifihla. So uNkulunkulu ngeke simqonde ngeke simunderstand. Phela kwethu ukumthanda. Okwesibili ukuvuma ngoba sibizwe ngeteko. Nazi izinto eziwu-2. Uthi kwabamthandayo nababizwe ngeteko ziwu-2 konke kusebenzelana kube ngokuhle. So abantu babili ukubizwa okwakhe. So sibiziwe sonke. Iproblem ukuthi asimthandi sonke. Kanti uma besimthanda konke bokuyosebenzelana kube ngokuhle. Iproblem nje asinalo uthando lwakhe. Uma simthandaphi ujulile lokho. Uthi uJesu othanda ukuze emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Uma umthanda uNkulunkulu you have to deny yourself. Ngiyalithanda lesingisi lithi deny yourself. To deny oneself uziphika uziphike. Afu mina kufa ukuphakama kufa ukuzazi ukuthi ngingumfundisi. Ngoba uyafana nabo bonke abantu. And the worst thing kade ngikhuluma embuku si worst nabefundisi kunabazalwane phambi kaNkulunkulu. Singabancane phambi kaNkulunkulu ngoba abazalwane baningi.
nalinganisa ngeclub yebhola. Uma iclub yebhola ingenzi kahle, umphathi weclub uxosha ucoach noma uxosha abadlali. So usho ukuthi thina silutho phambi kaNkulunkulu uma singayenzi intando yakhe. Ngoba uzomreplace abesebeka umuntu ongowenhliziyo yakhe ozokwenza njengokuthanda kwakhe. So thina sesiyazi ukuthi singabe inhliziyo yakhe, kumbuza ukuthi siyenza njengokwentando yakhe na. Siyalenza icebo lakhe na. Ngoba kwethu ukwenza icebo lakhe. Icebo lakhe in the nutshell liwumthetho oqala omkhulu. Wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Umthande ngengqondo yakho yonke. Umthande ngomphefumulo wakho wonke. Lapha kumakho bese lithi nangamandla akho onke. Ziwu4 lezi. So thina simthanda uNkulunkulu ngalezi zinto eziwu4. Uyamthanda mhlawumbe ngenhliziyo wagodla amandla. Umthande mhlawumbe ngengqondo umphefumulo uphike. Yikho ethi uPaul mayibhala banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. Those people abamthanda ngengqondo. uNkulunkulu uyathandeka ngengqondo futhi kalula. Because uyazi ukuthi awusekuntambama ngihambe ngiyothandaza sengiyalala. Ekuseni ngiyavuka ngiyathanda ngengqondo. But uma udlule engqondweni uzinikele uthandaza noma yinini noma ngasiphi isikhathi awuyishayela umthetho. Kodwa masimthanda ngengqondo sihambe emthethweni. Kanti Nkosi uJesu ezoqeda umthetho. Ngakho ke kufanele sazi ukuthi uDavide onile. uNkulunkulu emvumela umuntu one. Ngoma ufunda incwadi kaJohane oqala chapter 2 verse 1. Uthi nginilobela abantwanyana ukuba ningoni kodwa uma sona sinommeli. Akufanele sona but mawusuze wona unommeli. Ngakho uNkulunkulu uyasibekezelela uyazi ukuthi khona lesophazamiseka khona. Athi kulamabandla awu7 kwisambulo ngiyayazi umsebenzi yakho. Elingifeelings ubuhlungu athi ngiyayazi imizamo yakho. Ukuthi siyazama yini noma sihlule ukuzama. Khona phela ukuhlula ukuzama. Kodwa uNkulunkulu unakaza nako ukuzama kwakhe akudabukela ethi uyazama lo muntu. Siyazama yini thina ukwenza umsebenzi wakhe na? Siyazama yini thina ukwenza intando yakhe na? Kulabo abazamayo uyobenzela umusa. Khona izwi kaJakobe lithi isihawu sizigabise kwahlulelwe. Uma ungahawukeli ngeke uhawukelwe. Kodwa uma umuntu onesihawu nje ubona umuntu engagqokile kahle ukuthatha kwakho umnikeze. Uyohawukelwa ngale unezono akungcwelise same time uNkulunkulu akufake ezulwini. Ngoba wena unesihawu lithi izwi isihawu sizigabise kwahlulelwe. Sihlule ukuba nesihawu. Afika umakhelwana lapha usiyamazi ucela usawuthi. Tshela ingane ngitsheleni ukuthi angikho. Isihawu sikhe asikho. Makhelwane yagula mhlawumbe unkosikazi wakho ufuna ukuteka nemoto sicela usithathele nami ekliniki. Mhlawumbe usho lutho ngomlomo ukukholwa kwakho ngenhliziyo usuthethe wathetha. Lento yenza isena sibusiso. Uyafika ezulwini inkosi. Ngathatha ubani behluphekile ngemoto abesethi wathini ngenhliziyo ubusuthi. Ake siyenzeni intando kaNkulunkulu simthande ngoba yena usibizile necebo lakhe. Mayisibize ngecebo bafowethu asenze ukubizwa kwethu uqiniseke isho njalo lapha kuphela. Athi khuthalelani ukwenza ukubiza kwenu kuqiniseke khona nongena kalule ezulwini. Ukuthini ukwenza ukubizwa kuqiniseke? To confirm your calling. Uthi asikhuthalele to confirm your calling. uNkulunkulu uyafuna amavila. Ufuna abantu abasebenzayo. Ufuna abantu abayidluliselayo against all odds. Noma ngabe liyana noma likhithikile kwabasukele phakathi nezwe sikwazi ukukhithika thina. Noma ngabe kwenzakalani mayisethe uNkulunkulu hambela. Noma ngabe elinye ilanga akasho ngoba ethamba uvivinyo ufuna ubonje uzohamba yini.
sikhonza uNkulunkulu ovivinya wavivinya uAbraham wathi thatha le ngane yakho yona uhambe uyoyinikela endaweni ngizokunikeza yona. Lithi iBhayibheli wayivivinya. So uzokuvivinya uNkulunkulu athi alibona liyani izulu uhambe uyamuza okhuleka. Ubona ukuthi imoto ayingene lapha izobhajwa thatha umbrella yakho ugqoke rainsuit yakho uphumuye khona. Ufike ukhuleke uthola kamuntu ogulayo asinda abuka abese kuncoma athi ngiyabonga mntanami kanti bekuvivinya nje. So kufanele sibe ready to pass any test esinikezwe uNkulunkulu. Sizophasa masingane masimthanda. Lithi lelizwi siyazi ukuthi kwabamthandayo ayikunoma ubani wabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana ngokuhle. Bese lithi kulaba ababizwe ngecebo. Ngoba bafethu kusibiziwe sibaningi kodwa sibiziwe sonke ngecebo likaNkulunkulu. Iziphikelo ezimpawu sengishilo abamthandayo uNkulunkulu ababizwe ngecebo. Yizo lezi zinto engithi siyazithola kuDavide. Ake sichazeke abamthandayo abanjani lithini izwi ngokuthanda uNkulunkulu. Sengike ngadlula kuleli lesazi imithetho Mark chapter 12:29-30. Sazi imithetho sabuza uJesu ukuthi umuphi umyalo omkhulu kunayo yonke na. uJesu waphendula wathi oqala ngokuthi yizwa inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Singayithathi kancane lelizwi. Baningi abantu abangakholelwa ukuthi inkosi uNkulunkulu inkosi yinye. Khona abantu esiyana betholethe babizwa ngoNkulunkulu namhlanje. Ngoba kukholelwa ukuthi inkosi yinye uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Athi ke woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Abamthandayo abamthanda ngalendlela. Athi okwesibili yilo umthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Athi awukho umyalo omkhulu kunale. Athi kule umbili kubambelela abaprofeti nemithetho wonke. Uthanda uNkulunkulu, uthanda abantu, uthanda umakhelwane. Iphutha esilenzayo thina abazalwane sithemba abantu. Singamthembi umuntu noma ngabe unkosikazi wakho noma ngabe indoda yakho musuku uyithemba ithande. Ngoba uJeremiah chapter 17:5 uthi uqale kusika umuntu othanda umuntu nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Uqale kusike lo muntu. Ukwenzani ukwenza inyama ibe ingalo? Asibone umsebenzi wengalo. Nansi ingalo usuka la iphele. Uma singakhipha le ngalo sithatha isandla sesibeke, ungakwazi ukudla uzonyaza uthi ngehlombe ubuye kanjani eplatini. So umsebenzi wengalo ukuthi isandla sibe effective. Lithi kuJeremiah uqale kusika umuntu othanda umuntu nowenza inyama ibe ingalo. Khona abantu abayizingalo abathandwa ngoba beyibhodwe likonsayo. Umthanda umuntu umthandela imali yakhe. Umthanda umuntu ngoba khona izinto akwenzela zona. Lithi iBhayibheli uqale kusika. Bese kuye umuntu ezokuwe njengomfundisi. Mina into zami azikhaya. Into zami ayihambi kahle. Inkinga yakho ukuthi uthemba umuntu. So ulanda isiqalekiso sizihlalele lapha. Abantu bafowethu asibathembi. Siyabathanda. Mthanda ungamthembi. Jeremiah 17:7 ubusisi umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Asizithatheleni asisibusiso lapho. Sithemba uNkulunkulu sithanda umuntu. Thanda umakhelwane wakho ngokuzithanda wena kodwa themba uNkulunkulu. And ayikho into ebuhlungu njengokulinyazwa ethembeni. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Ungathola umuntu obulala unkosikazi wakhe. Umbulalela ukuthini?
Uyazi bengithemba kanti uyangijolela. Ngithembelani iqalekisiwe nje. Abantu badivorce bathi konsente yodwa. Uthi usibani ungenza isilima. Bengimethemba ngenza isilima. Bengimthembile. Lithi iBhayibheli asithembe uNkulunkulu siye ukuthemba abantu asibathande. Kodwa umthembi. Uma umthembi uzophoqa. And mose umphoqile uzolimala kakhulu ngoba uthi uyazi isibani wena pho ngithembe kangaka ukuthi naye umayengena umzala ngathi angaza kuphendula ungithembelani wena ngoba wena kufanele ungithande ngathi akaza kuphendula impela awusibani ngithembe kangaka impela ubungithembelani ngathi ikholwa wena uqalekiswe ukuthi uyangithemba. Izwi lenkosi avele imnandi lithathe ezikisi lizokusebenzela. Siyahlupha thina silithatha siluhumusha. Ufana naleli bayathanda ukuhumusha. Uthi umuntu ekushaya ngapha kunike esinye isikhathi. Lithathe lwalinjalo. Ake ngilinganise. Mangithawumile ubaba la bayeza la afika ngihlabe ngebanga. Bese ngithi phinda ngapha. Yazi ukuthi ngeke ngishaya. Ngoba inhliziyo izothi uthembele. Uhlekakancane. Kanti angithembele lutho ngenza izwi. Finish. So thina selihumusha. Lisho ukuthini bathi umuntu bekhaya ngapha. Cha, lisho kona lo. Bayikhayela mnike esinye. Ngeke akuphinde. Kuthi ngeke akuphinde nalilanga kushaya adlalele kuwo. Ngambe tshela abantu ethi nesibhamu ngenazo. Ngesibindi obenaso wenza izwi. So asiyenzeni izwi singaliphendula. Ngakho-ke masibheka abaseRoma 13 verse 8 ithe sikhuluma ngokuthanda ke manje kwamanje sisazongenela iphuzu lesibili bese sidibala inkonzo. Uthi umpostoli Paul Roma 13 verse 8 ningabi naqalalani nabani kuphele lokuthandana. If ever there is anything to yonile ingoba umthandela umuntu. Makuthiwa ngesono wena kumuntu ingoba umthandile. Kanjani nama sidramatize sithi sisemakhaya na kuyaqhamuka inkomo ongazazi zidlumbila kamakhelwane bese uyazishaya uyazikhiya aqhamuka umakhelwane awuthola wena ensimini yakhe nenkomo awundoda uwena fake inkomo asafuna ukuze cha ngifite inkomo ngizambuza athi ngifite wena nenkomo. Ngakho-ke uma kuthiwa unecala lokuthi ubumthanda umakhelwane yena kangaku-understand. Ngoba iyenzeka leyo nto umuntu akubhece ngokubenda inyama ungayidlanga. So asifunde nje ukuthi asithandaneni ukuthi ukuthanda kwakho kuzoba namuphi umphumela nika lo muntu uthando. Khulume ngothando lomjolo ngothando likaKristu. Lithi-ke ningabi naqalalani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba uthanda omunye ugcwalisile umthetho ngokuba lokhu ukuthi ungaphili ungabulali ungebi ungafisi noma ukhona omunye umyalelo kuyahlanganiswa kulelizwe lithi wothanda umakhelwane wakho njalokhu uzithanda wena. Ngeke uphinge nomakhelwane momthanda ngoba njani uyamthanda. Kodwa sicasha ngani ngokuthi uthi umuntu uyamthanda kanti uniyadonsana ngishonisana esihobheni niyaphinga nobani. Ngeke udlengule ingane kamakhelwane ube uthi uyamthanda. So likho lihlelisi konke kuyahlanganiswa kungaba ukungaphingi ungabulali ungebi ungafisi ngoba uzufisa umfazi womunye umuntu nje ngoba awumthandi awukwazi ukufisa unkosikazi womunye umuntu umthanda. Ingakho phela esesemagunyeni uJosefa eyindaba kaJosefa ngeyithanda esesemagunyeni uJosefa wenzani nangu lo nkosikazi ufuna ukulala naye. Uthi uJosefa inkosi yami nginike konke kwayo ngaphandle kwakho. Akusikhona ukuthanda inkosi yakhe lokuba Josefa. So umthando umuntu awumenzeli into embi. Into efike ngimangalise ngoJosefa wayesemagunyeni ukuthi athandane nalo mama.
aqeda ukuthandana naye bayibulala indoda adle inceba. Kodwa yini yamvimbayo na? Inkonzo yethu yangesonto kwavinjwa inceba. Ngoba lathi incebo kuyena engazi le ngcebo ozoyithola ngokubulala le ndoda incane kabi. Mina ngikubekela ukuthi uphathe the whole Egypt. Icebo liyavikela kulabo ababizwe ngecebo labamthandayo uNkulunkulu. Yaxolisa sengithini yangesonto angakafiki la. Ngolesithathu sengathi ukuthi sihlangana ngeweekend ngiyabona. Bese nje yangesonto yangolesithathu yokugcina. Sengikhalisa nalabo abangezubabikho yokugcina. Wabona abangezubabili bahlale phansi bangahamba. Ngoba ngesonto sobe sithi yini icebo lenzani? Ngolesini ayibakithi ngixoleleni ekade ngikholeka ngoba ngiyangidida noma ngiyangizwa ukuthi ngithini. So besithi lenzani icebo na? Ngoba icebo liyavikela lamvikela uJosefa zonke izinto zizinhle zidekile. Bese ngiba nombuzo ukuthi mina nawe sasiyoba strong sime yini na? Sasiyokuma yini? Nkosikazi yesiceli sikhombisa ukuthi yakuthanda. Ngoba silandela amabhodwe atsontsana. Lithi-ke kungabe nacala lani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba othanda omunye udinile umthetho. Wenze njani? Yathi mayibuya indoda ngoba abantu besifazane akhipha leli ijazi lakhe ebelithathile. Yambona-ke lo mHebheru wakho kade ethi uyangibamba akasajuyela. Le ndoda-ke nawo ungabuzi. Yamthatha yamphonsaphi etilongweni. Kanti indoda yenzani? Yenze incebo. Asiliyekeli icebo langolesine. Asiliyekeli limnandi langolesine. Hlala ulilinde mahamba. Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Asithandaneni ukuthi uJesu uma nithandana izwe liyokwazi ukuthi ningabafundi bakhe. Kodwa masihlule ukuthandana izwe ngeke libone ukuthi uJesu ukuthi singabafundi bakaJesu. Khona manje kwenzeka lesi sidididi sizodiscredit uJesu. Kodwa abantu benza lento bathi bayenzela uJesu. Lento yokuthi uJesu uzohlutha ibandla 23 and 24 izodidisa amakhono ngoba khona abazothi futhi lento kaJesu ayikho. Ngoba kade belandela laba abantu abathe uzobuya uzofutha ibandla. Kanti laba abantu baphenduliswe. So asibambaneni siqineni nalabo abaphelelwa amandla uJesu uyabuya. Angabuya namandla, angabuya nakusasa, angabuya ngo-2031. Angabuya noma yini uyabuya kodwa yena. Kanti they've shifted the goalpost bathi 7 October manje. Abakhatha phela baqhutshwa uSathane. Uma uSathane ekwazi ukuzishintsha bengelosi yokhanya izisebenzi zakhe zihlulwa yini ukuzenza abafundisi nabapostoli beqiniso. So kusiyosiza ukufundiswe ukufundisise ngoba zonke impendulo isezweni likaNkulunkulu. Ngakho-ke uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Ngiyamthanda u1 John chapter 4 athi thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezolumzalwane wakhe ungumqambi manda. Ngokuba ongathanda umzalwane ambonileyo angemthanda uNkulunkulu angambonanga. Sinayo-ke lento thina abafundisi. uNkulunkulu akasizi lokuxhopheka. Iyaxhopha imali. Iyaxhopha. Waxhopha le yaqala eyisiliva mayipholishwe kahle. Sesixhoshwa amaphepha kakhulu-ke manje. Uzonda umzalwane kufanele umthande ngenxa yomzalwane ongalungile okunika imali. Mhlasa liyeke ivangeli lemali songena sigijima ezulwini. Siyaxhopheka abazalwane sixhoshwa imali. Bese sithanda abantu abarong bakushayela umthetho ebandleni usuzenza izinto ezishiwe lo muntu ngoba wenjani
uyabodla. Kanye nenyanga fekudunusa imoto kuvula ibhodi, phumela lonke uhlobo lokudla. Abese kufonela late. Athi ukuthi lokudla njalo sokwenza mina ebandleni angikuthanda. Ngizokuyeka usho umthombo. Yini ukudla. Lo Isawa lahlekelwa yifa lokuzibulo ngenxa yokudla. Silala sikhona ngenxa yokuthi uEva wavuma inyoka intsetha kaTheste wezwe umnandi wanika abanye uAdam. Namhlanje silala sikhona. Kodwa siyambonga uNkulunkulu owalungisa iplani lakhe ngoJesu. So ukudla namhlanje abefundisi abafuna ukuzila ukudla. Abanye bathatha ibandla balizilisa ukudla kodwa bona bazila ukudla. Athi uJesu babopha imithwalo enzima abahlule ukuyifukula nangomunwe. Ngakhumbula indaba engihlale ngixoxa yomunye umfundisi wala endaweni engezimuntu. Wafika lifaka ibandla lazila ukudla. Kwanento emusedolobheni wathatha umfana wasenkonzweni asihamba umfana sothenga ukuthi edolobheni bahamba. Mase bekuthengile kusingeneleko imisikono sothola. Kuba nawo umfundisi engandisifastile thina na. Awungiyeka wena umbhedo loyo. Hawu. Nathi lokuthi siyayazi ngoba umfana wamangala kodwa wayesenjani wakudla ukudla. Ngoba ke ongawudla ngomfundisi. Umfundisi sifastile na umbhedo loyo kodwa ibandla lifastile na. So ke ukudla kwenza silahlelwe isibusiso sasezulwini. Thina ke siyathanda ngoba yena wasithanda kuqala. Umuntu yasho ukuthi ngamthanda uNkulunkulu kephezulu umzalwane wakhe ungumqambi manga ngokuba ungathanda umzalwane wakhe ambonileyo angemthanda uNkulunkulu angambonanga. Verse 21 yebo lo myalo sinawo uvela kuNkulunkulu ukuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Ivese esilifundile lingumgogodla. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ivese esilifundile lingumgogodla wesemina yethu ithe linezimpawu ezimbili okumele zibe khona. Yiba umuntu omthandayo uNkulunkulu ube umuntu obizwe ngecebo. Mangake ngifaka umbuzo bafethu lumsebenzi esiwenzayo sibizwe ngecebo. Icebo likaNkulunkulu yini uwenza lo msebenzi owenzayo? Khona into ebuhlungu angazi uma abantu bali-understand lelizwi. Mhlawumbe sekwesilizwe kusasa sesilizwa kahle elithi umsebenzi womuntu nomuntu uzovivinywa ngomlilo. Mawusuvivinyiwe umsebenzi wakho ungahli uzothola umvuzo. Kodwa umsebenzi wakho umusha uzobonakala wena ukuthi uphuma emlilweni kodwa bengangeni wena. Uzobonakala ukuthi uphuma emlilweni. Akusona isibopho lesi. Ila kuzobe kutesta umsebenzi. Bonke abantu abenza umsebenzi abangawubizelwanga uyosha. Ngoba umsebenzi onjani ufana notshani nenhlaka. Onjani umsebenzi engawubizelwanga? Yilokhu thema ngibona insizwa engangami sithatha ukuthi insizwa ifakaza kahle umfundisi eyipromote. Nami ngathi ake ngifakaze mhlambe nami ngizopronyota. Kanti abantu ngigutshwa yini? Ngenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa kuwona owecebo. Yenzani ngakha ngenhlanga phezulu kwalesi sisekelo. Mhlambe nami ngize ngipronyota. Yibo umfundisi semze ngakho kahle hle ngempela ngaze ngibizwe nje umfundisi. Wenzani moze njalo? Wakha ngenhlanga zizosha. Ungaba umfundisi ube nebandla elikhulu mawungazange ubizwe lokho kufundisa kuyize. Ngoba lithi lelizwi
konke kusebenzelana ngokuhle kwabamthandayo nababiziwe. Uthi umbuzo ubiziwe yini kulo msebenzi owenzayo? So ngamagama okhulunywa namakholwa la azokuvikela umsebenzi. Abangakholwa bazojajwa bakhonjwe esikhongweni. Lokhu kokuvinywa komsebenzi okwabazalwane ngaziphoqa ngazama ngaze ngakwazi ukucula ngoba ngifuna ukungena kubadumisi. Kahle ngangena umdumisi mhlambe nge-intercessor. Sesizathi umdumisi ebandleni ubhizi nje wakha ngenhla umsebenzi wakho uzosha. Okubuhlungu okudlula yonke into kuthi uzobonakala ukuthi ushile. Sothi sijabule ezulwini sithwele imqhele kube kukhona abasokolayo abaneshada zobusha. Ngoba wenza umsebenzi ongawubizelwanga. Bekosiza bafowethu sithandaze simbuzo uNkulunkulu. Nkosi, lento engiyenza ngibiziwe na? Ingakho kuhamba sithola abafundisi bemithise ebandleni ngoba bebengazange babizwe. Liyaphoxeka igama likaNkulunkulu manje. Sithola abefundisi bebiza iminikelo engekho ezwini. Kuneminikelo engekho ezwini neminikelo esezwini. Asiyibizi iminikelo engekho ezwini ngoba senze intando kaNkulunkulu siyazisuthisa thina. Andisazophendula uma sifika kuyena ukuthi wenzani ngemali oyinikezwe abazalwane. Angazi ukuthi siyothini. Bengaqondile ukuya kuleli ivesi ngicabanga ukuthi kwezinye izenkonzo kusasa kodwa sengiyile umoya indlela engishonise khona sengiyile. Ngakho-ke sinawo lo myalo uvela kuNkulunkulu ukuthi asithandaneni. Simthande uNkulunkulu. Sihlolisise ukuthi sibizwe ngecebo na. Ukubizwa ngecebo kakhe ashoyo wonke umuntu ola ubizwe ngecebo. Kodwa lokho kwenzayo lokho kubizelwe na noma kusikhona. Ngoba ngeke sonke sime phambi kwabantu. Khona kufanele bayiphile nje inkawu. Asindiswe nje umuntu ekubuka aphenduke. Ngoba sinjani sibiziwe. Asibheke laba ababizwe ngecebo. Isa-address i-issue ukuthi wabamthandayo. Abanjani ababizwe ngecebo? Abanjani ababizwe ngecebo? Yilabo akabazi engakababumbi. Funa silibambelele. Bonke athi ngakwazi ngingakabumbi ababizwe ngecebo. Ngizobuye ngibuye lesi statement. Kusho njalo uJehova Sebawothi kuJeremiah 1:5. Uthi kuverse 4, kwafikizwi kimi likaJehova lathi. Lesi statement esithi kwafikizwi intshumayelende lengakho. Izwi liyaphila, izwi liyahamba, izwi liyafika. Ngoba izwi ulizwi. Ngamafushane thina sesiqonda wafika uJesu kuJeremiah wathi ngingakabumbi ngakwazi. Ithe mina abanjani ababizwe ngecebo yilabo akabazi engakababumbi. Uthi-ke kwafikizwi kimi kaJehova lathi ngingakabumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakugcwelisa. Ngabeka umprofeti ezizweni. Lezi zinto bafowethu siphume nazo eziswini zobazali bethu. Basinika uNkulunkulu ngoba wasazi engakasiboni. Umulalelisisa kahle leli ivesi kwambuleka olunye uhlangothi lwalo. Uthi uhlangothi oluthi ungakabunjwa angizange ngikwazi. Hayi bangaze mangizwe. Kukhona akabazi engakababumbi. Kukhona angababumbanga kodwa akangabazi bengakabunjwa bengabunjwanga uyena. Ngithanda ukushuka-ke ngena lofundisi bami. Ngithemba nje ngilandela ningizwe. Mhlawumbe sozahlangana la endleleni.
ngenxa yokungaziwa uthema uphuma esizalweni awangadoxa. Ngizama ukusho opposite ka verse 5. Ngoba u2 verse 5 ngingakabumbi ngakwazi. Ithi opposite. Ungakabunjwa angizange ngikwazi. Bese lithi ungakaphumi esizalweni ngakugcoba ngakubeka umprofeti. Bese ngithi mina ungakaphumi esizalweni awudotshwanga. Ngoba bagijimile abefundisi bagijimile onsibande bazokugcoba mina ngizange ngigcoba. Bangaka abadotshiwe bengadotshwanga ezulwini. Ngoba ugcoba ufuna siphume nayo ezulwini. Ake si address le issue. Ngoba ngifuna ukuyishiyela ngenhlanhla uNkulunkulu wangisiza uma ngishumayela ngecaphuna ezweni yonke into. Angifuni ukushiya into bese kuthiwa uthe. Ngithe kule statement esithi ungakabunjwa angizange ngikwazi. Mawubheka uMathewu chapter 7 verse 22 to 23 uthi abaningi bayokuthi kimi ngalolu suku Nkosi asiprofethanga ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na. Uthi verse 23 khona ngiyakufakaza kuba ukuthi angizange ngina. Hayi ukuthi anginazi manje. I never knew you. Angizange nginazi. Yilaba ke ngithi uthi uJehova sebawothi Jeremiah ngingakabumbi ngakwazi. Bese bakhona laba bengakabunjwa ngoba babunjwanga yimina ngizange ngibazi. Angizange ngibazi. Statement esinzima kabi lesisokhulunywa ngoba abantu bothi Inkosi akhipha amadimoni. Senza lokhu nalokhu athi angizange ngikwazi. Kukhona abantu abangaziwe ezulwini abangazange baziwe kodwa uyababona bakhona ngoba ubona ungene emhlabeni. Ake ngixoxe le ndaba. Ufuna ukuyibheka le nto yami. Khona abantu angababumbanga kodwa bala emhlabeni. Ngelinye ilanga bazoyazi abanye ngiqala ukuyixoxa. Unkosikazi esemsebenzini esasebenza engaretire kufika umngane wakho omunye uzomxoxela indaba yomngane wakhe abasebenza naye. So basebenza ndawonye labantu. Bayifika ke lo xoxayo uyixoxa ke indaba ixoxa ke endlini noma ufika ngixoxela ekhaya ngamanga. Usibanibani omngane wethu uyawathanda amasi. Uhlale ethenga amasi awadle ekhaya. But one day ethenga amasi ufika uthulitha wonke amasi uempty. Axabane nale ngane egade ingane yala ekhaya encane. Ngane ngaphansi mina 18 months. Athi phela nawe wodla amasi usishiyele nathi amasi siyawathanda la ekhaya. Ithi ntombazana ngikaze ngiwadla amasi mama. Hayi bo. Wedwa nje lana nengane encane uphika kanjani la owadla ngamasi. Ngiqinisile mama amasi angiwadlanga. Mathuba. Udlula insukwana wathenge lo mama amasi buya wabeka efrijini. Udlula insukwana amasi awekho wadliwa ngamuntu. Hawu uphikelana ngamasi awasekho sekunesigubhu sodwa. Ingane kuyiphathe kabi le. Yaphika amasi uthi ayiwadlanga. Umama wathengile amasi wabeka. Awathenga okwesithathu. Ithi le ngane ngiwakhada. Lawa ke ivele yekusebenza. Kanti ifridge iyohlala ngaphandle kuveranda ithi akusebenza ngakhandela amasi. Kanti ikamelo lakulele khona ingane nanga amasi efrijini. Ithe isahlezi yavuka ingane. Yahlala ngezinqa. Umbhedeni yashintsha yaba yisilwane. Yawoka. Yavula ifriji washayela ekhaya lonke amasi. Yasivala isigubhu yasibeka. Yahamba ingane yena yahlala embhedeni yaba ingane esiyalala. Kanti le ngane edla amasi
ngale kokuthi ingane edla amasi kanti yini le ngane. Athi afika umama uyalwa ethi mama u-orphanage ngizokubonisa odla amasi. Thenga amasi ngela ngofa ngani. Awathenga unina wabeka athi uzohlala la. Ahlala ade behlezi khona eVerani. Bathi asihlale nje la sithuba. Yebo nganilela ngithi yebo. Ngiyabona ifridge yebo asihlalele isithuba. Yavuka ingane. Ehlala embedeni yawesilwana. Yawokha ingane. Babuka yavula ifridge washaya ekhanda amanzi. Yavala. Yabuyela embedeni yahlala yaba ingane yalala. Ovela uqhuleka unina. Ntombazana vele bayisha qeda donsa ucingo babona ekhaya baba sengihambile umama ulequlekile la usofika umfica waye athi akwazi phela ukuhamba umenzele umlwana uzobopha phela hlale intombazana afike mayisefikile yini kwenzekeni angazi ukuvusa umama lathela ngamanzi avuke ayivuka umama esathukile ibuza into yini kwenzekeni axoxa mayixoxa umama vele wakhala ngento eyodwa lo baba ngizosisho nje isibongo ngisakhonga ukuthi si hawu kanti umkhize ngithi ngicela ingane kuye ungimisele isikole babe ngabathola abantwana wahamba inyanga umkhize wafika wanika umuthi wabuya lo muthi wazohlala eswini wayingane abanjani labo abangadalwanga uNkulunkulu abangazange bazi abangababumbanga babonakala sebehamba ke la emhlabeni babonakala sebehamba lithi kumbuzo wami owenzayo wena umsebenzi owecebo kaNkulunkulu na noma uyazenzela bekuyoba kusho ukuthi wenza intando kaNkulunkulu athi uJesu ngosuku lokugcina ngizange kwazi lokho kusinika ukuthini na kusinika ukuthi asiqhubekeke manje nalo Roma 8 uzosinika imfihlakalo uNkulunkulu Baba wenzani kulaba ayebazi bengakabunjwa na ayisilalele kahle indaba siqala ku verse 29 manje noma siqala 28 ngamabongo siyazi ukuthi wabamthanda uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe verse 29 ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane so ayebazi uNkulunkulu wabamisa ngaphambili in the front wabanika isimo sendodana yakhe ukuze bafane nayo indodana ibe izibulo phakathi kwabo ngoba ayikwazi nja ukuba izibulo lembuzi kufanele imbuzi ibe izibulo embuzini umuntu abe izibulo ebantwini akakwazi uJesu kuba izibulo labantu abangakhona kodwa bakhethwa wathi kuJeremiah ngingakabumbi ngakwazi ungakaphuma ezalweni ngakugcoba ngakwenza umprofeti so sidotshela ukufana noJesu kodwa sithemba sizalwa sona kodwa sinikiwe irabha enkulu igazi likaJesu elisihlanzayo igazi likaJesu elisidwelisayo yibo labo athi uJesu othi Nkosi sakhipha amadimoni athi angizange nginazi ngoba azange bazi lokho kusinika ukuthini na siphume ezulwini bafowethu kade sihlezi naye ezulwini yikho ethi ngingakanumbi nganazi akakwazi ukwazi umoya emoyeni kodwa uNkulunkulu ublockile kuthina wakudedela nendodana yakhe yodwa ukuthi mayizalwa ithi ngithunywe ubaba sithunyiwe sonke la asazi kodwa kublockile kodwa mawulalela lelizwi ukuthi ngingakabumbi ngakwazi wayisaziziko sihlezi naye ezulwini uSathane unomona uqoshiwe ezulwini thina siqoshiwe sithunyiwe emhlabeni uzokwenza imisebenzi ehlukene ngakho ke musukwenza umsebenzi womunye umuntu musukuba yikopi yakho noma ikopi kaSibanibani ngoba mawuyikopi ke kungena
iy'ngane zasezulwini. Lithi-ke ngokuba labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe kuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi bestate. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, meaning sonke sibiziwe sifana noJesu kodwa sase siyangcoba. Wathi uJohn, 1 John chapter 3 verse 3, wathi bonke abafuna ukufana naye bazihlambulule. Vele siyafana naye kodwa singcolile, masisihlambululeni ukuze sifane naye ngoba sakunikwa ngale ukufana naye. Inkinga yethu ukuthi asikhumbule. Laba abamisile ngaphambili ubabizile futhi, laba ababizile ubalungisisile futhi. Ngiyaxolisa lokhu ngibuyele embonweni wami. Ngathi ngathathwa ngathiwa ngiyafihlwa ezolweni ngandlolo. Uyalithatha lelitshe yena uyalipolisha uyalilungisisa futhi. Uthi laba ababizileyo ubalungisisile futhi. Labo abalungisisileyo wayesebanika inkazimulo. Bafethu sinenkazimulo esiyinikeziwe engayolilinganiswa. Inhlupho zalapha ngeke alinganiswe nenkazimulo ngokuthina. Sinikwe inkazimulo sinikwanga la. Yikho-ke ethini lapha kuJeremiya, ungakaphumi ezizalweni ngakugcoba ngakubeka ngakwenza uprofethi ezizweni. So siphume siyilento esiyiyo namhlanje, kodwa sangabona senza lesa sono nalesa sono nalesa sono nalesa sono. Sesilungisisile-ke esephinde isibili ngoba silungisisa singakezi emhlabeni. Yingakho-ke uma esehlulela ngosuku lokugcina eyothi, ngilalelisise Matthew 25 verse 34, khona inkosi izokuthi wabanga kwesokunene sayo, zanini nini enibusiswe ngubaba, nidle ifa lombuso eliyilungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Ifa salilungiselwa akazalwa, salilungiselwa sihlezi naye ngoba uyasazi. Ikupho okuyisifuna ukwazi bafowethu, besihlezi naye inkosi yethu uJesu ezulwini, sihlezi naye uNkulunkulu. Phela ukuthi kublokhiwe asazi asikhumbuli, kodwa namhlanje uNkulunkulu uzokukhumbuza ngezwi lakhe. Likholwe ulethembe ngoba kukhona yothi angizange nginazi, kodwa abaziyo ubalungisisile wabamisa bafana nendodana yakhe esikhulu. Babulungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, nazi izisebenzi zakho ezikusebenzelayo kumazinga ahlukeneyo. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi uzisize namhlanje zizwile ukuthi kade uhlezi nazo ezulwini, wazithuma njengoba wathuma indodana yakho, kodwa wasithuma ngamazinga athize amaningi ahlukeneyo. Ingakho ushilo kuleli lizwe eliyisisekelo wathi kubo bonke abakuthandayo nababizwe ngecebo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Athi uDavid angaze ngimbone kaJehova uqothiwe, akanqotshwa ngoba waphuma nokunqoba esizalweni somzalwane. Akanqotshwa ngoba wamazi umhlaba ungakabibikho, wamlungisela ifa, wathi hamba uyosebenza emhlabeni, uma ubuye uzodlana ntifa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sisize singaphoqi, sisize Nkosi siyenze intando yakho, siyenze ngokwecebo lakho, singenzi intando yethu evumelana nathi, kodwa senze lokho Nkosi osibekele khona. Siyabonga ngalezi inkonzo, siyabonga uNkulunkulu wethu ngale nkonzo yanamhlanje, kusisa kube yilona loyo, kube yona nto esizibuza yona uma sesilala ukuthi ngempela ngibiziwe yini. Uma ngibiziwe, ngibizelwe lento engiyenzayo yini, ngangena kanjani khona kulo msebenzi, ngeke nimusho umsebenzi wami akuzona inhlanga lezi engakha ngazo phezu kwesisekelo esiyiso na. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, silondoloze sigcine, kalekisa wonke imimoya endaweni okuzolalwa kuyona, amadimoni abanasabela, bonke abalale ngokuthula ngokugcina wena sibona nekusasa ekuseni. Uma wena ungakasilandi usasidedelile ukuthi siphile, sinikele ukuphila kwethu kuwe, sisho ngesivumo sinikeze sona
sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sangibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibona washe esontongeni u6 o'clock. Ukuthi isikhathi singishayile phela ngoba ngisazodede ku-MC phela izinto zakhe kavale kahle. Mina sengiqede ngo-6 wangempela. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngeke ngisacula. Ngithi ngihlezi izinto zokuhlathi. Ukuhlathi ukuthi uma ngisuka la bese ngiqala icula. Ukuhlathi. Ngoba kusho ukuthi ngimile la. Kodwa ngisekho sengilapha phansi. Mayifika uMC wenzani? Uzovuma nje na vuma qedwe. Futhi ngimile, bese seqedile mayiqalela. So kufanele ngisuke lapha yeke. Awusuki emompa ngabantu ngethuba. Ngoba usuku sami, yini ungavela ume ucula. Yabona ukuhlathi. Mawubiza umuntu ezela esiphambili awumculeli ngaphandle ukuthi kusho yena ngoba nomhlezi phansi kusho ukuthi kusame wena uyofika naye ngoba manje siwathatha emaculweni aqale phansi la siyahamba njalo isikhathi uJesu Kristu inkosi.